ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nje ungishopha ungihlukumisa ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV 1. Elami igama ngingo MC Pholobaso andile wakwaNgcobo. Sawubona gogo, sawubona mkhulu, sawubona baba, sawubona bhuti, sawubona sisi, sawubona ngane encane, sawubona Montuza. Ngalesi sikhathi mhlawumbe uhleli ekhaya, uchilexile, urelaxile, upholile, ubukela iSiyaviva TV 1. Please awushayile ihlombe. Wazwa yenza into enhle, have ukhethe kahle. Elami igama ngingo MC Pholobaso andile wakwaNgcobo. Umfana wase NDW no Divorce Women. Sikhuluma nawe ke namhlanje sila endlini sikamabona kude wethu ngenhloso yokukhulisa ulwazi oluzobe libheke kuwe nangenhloso yokufukula ezinye zezinto esicabanga ukuthi ifanele uyiqonde kalula noma kangcono mayelana nje nezinto ezithinta isintu. Namhlanje kunamuhla lapho khona uthatha iselfone yakho uyasubscribe. Mhlawumbe usibukela kumabona kude noma usibukela kwiselfone yakho noma usibukela noma ngayiphi indlela osibuka ngayo mhlawumbe computer nje siyakunqanqa siyakunxusa sicela usubscribe. Don't forget to subscribe. Please subscribe. Also go to comment sections ufike khona laphana ufike ubhale nawe uthi hayi njengoba uhleli nodokotela nje namhlanje sifunde u1 no2 no3 kodwa sicela ukubuza u1 no2 no3 no4 5 6 kanjalo shilo ngathi ngo MC Pholobaso ngihamba nodokotela uNtshingila. Dr. Ntshingila asikwamukele sikubingelele kuSiyaviva TV 1. Siyabingelela baba, siyabingelela umhlaba wonke nezwe lonke elilalele noma izwe la kufinyelela khona lo mbukiso. Siyajabula ukukhulumisana nawe, siyocela nje ukuthi ukhululeke uzizwe usekhaya, sikwamukela ngezandla ezifudumele nephimbo lakho uye ngokulifukula kanjalo ungathi impela hayi sekuvuka isithunywa noma khona usumtshena indaba zakhe. Dokotela mhlambe kafishane nje masingathi uDr. Ntshingila ubani ungasiphendula uthini? uDr. Ntshingila inyanga noma udokotela wesintu noma olapha ngekwesizulu osuka eMophela eHammersdale. Okay. Yebo. Siyajabula ukuthi usivakashele la. Eqinisweni lonke bekulokho kunabantu abaphakamisa igama lakho kuma social networks engikuwo ukuthi ngelinye ilanga ukusilandela uNtshingila phela sifisa ukwazi ngezinye zezinto ezingase zikhulise umqondo wethu sibe nolwazi olanele. Kuyasijabulisa ukuthi uhlonipheke sazi ukuthi uyindoda ematasa kodwa ugcina ufikile emva ukuthi abantu bekucela ukuthi fanele sikucele ukuthi ugcina ufikile la. Njengoba ufikile namhlanje sizoxoxa ngezinto ezahlukene kodwa sifisa uqale sithole kafishane ukuthi wena ubani. Udokotela ukusikhumbuza nje uqale nini ukubona ukuthi engaba umelaphi noma uzoba umelaphi? Uqala kwami ukungena kulomsebenzi noma kulesigaba kwaqala ngo1991 uma ngikhumbula ngangino 13 years. Okay. Kusho ukuthi ngaqala ngasebenzisa iwasho. Kwabonakala ukuthi uma ngifika ku18 years fanele ngiyothwasa. Kwakunesizathu ke sokuthi ngihambe ngiyothwasa ngangiprofeta into ethe kuhlukahluka noma ejulile. Kwasho ukuthi ngangiyingane kwangajwayelekile ngalezo ikhathi ukuthi ingane iprofete noma ingane ikwazi ukubona lezo zinto noma ikwazi ukwelapha kwangathi khona into errong. Ngathi uma ngisengithwasile ke no 18 years kwabonakala ukuthi cha iqiniso futhi ayishithi lento. Uqala kwami kusebenzisa imithi ke ngiqale ngino 18. Yes. Kodwa nje iwasho ngangino 13 years kwaku 1991. Okay. Bayamukela kanjani abazali bebesekhona noma bengekho? Umama wami emhlabeni ngawo u1991. Ubaba uqala ukungena lento kuwena. Wahamba ngo1991 kwakuMarch. Kwakumhla ka1 March. Okay. Since ke usuna 13 waya ku 14 wakhula kanjalo. Isiqala nini ukuthi ibe umsebenzi kuwena owenzela abantu abadala uphinde wenzele nesizwe? Kusho ukuthi uma ngila ko14 kodwa phela kwaqale kwaba sengathi kuyinto esindayo ngoba baba waze wathi ongcono ndodana ake sambe ke siyokuzwa saya komunye ubaba akasekho ke emhlabeni. Yaphathisa gila noSheleni. Sahamba sanikela khona kwangaleso sikhathi wathi lo baba uma ebhula noma eprofeta ngoba wayesangoma wathi kule ngane ngibona ubuhlalo amaketangi iphandle eziningi yathi ingqondo yami ngeke ngikwenze phela ngangiyingane ngathi ngeke ngikwenze 1 isangoma sigezi 2 isangoma siyanuka
kusho phela ngangeyingane kanti akunjalo lento izohlala iqinise isebenze ngokweqiniso futhi okay kodwa namanje kubaba ukhona usaphila futhi okay yaseke ifika inkulumo ethi hayi lento ayikho inhle ubani uyanuka kanjalo ngokwesigaba somsebenzi obona bewenza but usukhulile uyakubuka ukuthi wawusho okwrong yebo iqiniso isiqala kanjani ukusebenza kuwena usebenza abantu bendawo usebenza abantu bakude isupport waqala ukuyithola kubantu ibapho uyithole kakhulu kubona nje isisuka ngangisebenzela abelungu kakhulu wow ngaleso sikhathi kodwa abalahlekelwe ingakho kwakuthiwa ngihambe ngiyothwasa ngoba ngaphushwa ukuyothwasa kwasho ubaba benomkhulu okay but lengane yahambe iyothwasa ayikho lento ayikwazi ingane encane ngakho ukuhlola kangaka kwakuyile yaminyaka kusho ukuthi ukuba kwakuyimanje kwakuzothiwa uyazenzisa ngoba lento uma uzoyithatha uma usumdala usuhlakaniphile kuba sengathi okwakho nje unqeni ukusebenza kwamlungu kwasho ukuthi yangibamba ngangimncane vele okay kwangabelungu kakhulu nabantu abasuke endaweni ezikude ngoba bezuthi kunengane ehlola ngendlela ethe ukuhlukahluka ejulile uyayikhipha izinto mayilahlekile namanje ngikhipha kakhulukazi umuntu odukile noma olahlekile noma umndeni uma uthi awumtholi noma uthi usuzamile kakhulu awumtholi kodwa ayikho into engiyithumelayo ukuhamba mina mana uthi kuhamba mina uyakwazi ukumcinga uzomthola kodwa ngisuka ekhaya sengibonile ukuthi ukuphi yes lokhu ubaba angakuvuma ke ngaleza ikhathi wayibona ukuthi impilo izoba lifishane wayethi ngizokhulela phansi komhlabathi njengezambane noma ngizobolela ejele eish ngazama ukugwema lokho kodwa kwabuye kwaqala phansi futhi okay kwase kuyenzeka yize ngikwenza ngokungitshontsha ukuthi kungafinyeleli kubaba yebo ngiloko ngiyakwenza nje okay Dokotela sithatha usibeke abakaNtshingila obani uthi ukuyithakaza mhlawumbe uhlehle noma kathathu kabili abakwaNtshingila womginqika omabelo onkomo abaphuze emthonjeni njengenkomo ginqika phansi njengethanga abasembukweni ababuka ngamadoda namakhosikazi hayi ibona lapha mhlawumbe ngophahle esigodlweni ukugijima uthini ke khona kuba nezinto zene nisisho esigodlweni siyaye ngiphahle ngamagama engane kwawona ngisephehlweni amagama engakhula ngawo ngiyaye ngizibize ngoNdondo Fly judge lezi ngadlanga ngasinto umtholo official ubhekile bese umsamo uyasabela kuyazi ukuthi ubani uNdondo Fly judge lezi ngadlanga ngasinto umtholo official ubhekile awusuka cha ngiyakuza mina dokotela ake singene kuyiphuzo elithi njengamanje udokotela usebenzela kuphi kwamanje ngisebenzela ekhaya emophela okay emophela kukuphi nendawo kuse Hammersdale okay kodwa kusho ukuthi uma kuthiwa kusemophela kusuke kusemakhaya ase Hammersdale okay ngoba iHammersdale ibuye ibizwe ngeMpumalanga ngendlela osebenza ngayo ubulili uyabukhetha noma ubukhethile cha ngisebenza wonke umuntu nje okay dokotela uyakholelwa ukuthi idlozi nenkolo kuyahlangana noma izinto ezithinta isintu ziyahlangana nezenkolo idlozi nenkolo kuhlangene kimi ngoba ngaqokhololo ngangino 21 njoba ngiarchbishop namhlanje ngiqoke izibheke wow ngihola ibandla ingelozi ezulu apostolic church in Zion under archbishop yena lokhuluma naye okay ngizwa kahle mina abakaNtshingila ngathi baphethe baseyikhundleni enkulu dokotela uyachaphela nami ngelinye ilanga nami ngifuna ukuphakama ngibe into ethile awusuka ndoda nami ngike kuthiwa yimina engiphethe nje ngishaya u5 ngiphethe team yebhola kulula phela ngoba kwakubo kaJesu ukuthandaza hayi asikhuleke siqhubeke dokotela ukusihleplela kafishane esihlokweni engifisa sithi ukungena kafishane yebo ake sikhulume ngokwembatha sikhulume ngomuntu ozelwe embethe sikhulume ngomuntu ekuthiwa wazalwe embethe sikhulume ngomuntu ohlolelwe sikhulume ngomuntu otshena onina sikhulume ngomuntu ongakholelwa ekwembatheni wena wakumbono uthini ngokwembatha baba Mapholoba wayithinta indaba iyazi yankulu futhi ukwembatha lokhu kubagqilazile abantu emhlabeni hayi kubagqilaze kakhulu yaphela imali zaphela inkomo kwaphela konke kade kukhona ngethemba
elikhona nelingekho ukwembatha kuba khona kodwa kuyasalela ngoba uma sibuka wonke umuntu uma echaza ukuthi eyami ingubo kuthiwa yalahleka ngimncane yantshontsho unesi kodwa uma sikhuluma kahle kahle ngokwembatha ukuthi kukhona noma akukho ukwembatha into engekho emhlabeni ayikaze futhi ibe khona akekho umuntu owazalwa embethe akekho umuntu owazalwa embethe bamapholoba akaze kwenzeke hayi budodela umuntu mayidalwa uNkulunkulu mdala ngendlela amdala ngayo kodwa ekhavekile abaprofeti inyanga izangoma bahlale bethi babona ingubo lapha kuthina sazalwa sembethe bakhuluma ngani lento bakhuluma ngayo ukuthi khona ingubo abayibonayo kuyenzeka ukuthi umama uma kuthiwa uzethwele namagama amaningi abanye bathi ukukhulelwa sibalekela igama lokuhlambalaza njalo mhlambe elinye sifuna ukubiza lawa ngathi aludlana my pregnant nje yebo bathanda isilungu laba khona lokubambeka kube umuntu uqobo lwakhe kodwa okunye ukuthi uma kubambeka mhlawumbe omunye ubezothola amawele bese lingahlaliseki kahle lelelinye noma liphele noma agcine sethi uyawasha esimeni somama lo kuthiwa lesisu ngiyasigezela uyayathi lesisu uyasigezela uze wafika enyangeni ka8 kodwa ukhulelo kodwa inyanga sekuze kwashaya eka8 uthi kodwa lesisu uloku uyasigezela kusho ukuthi lapho kusuke kuphunyuke noma kudedeleke elinye ihlwile bokumele ngabe kusho ukuthi amawele lawa kodwa ukuthi kuzoba khona icover phezulu kwalowo mzimba enye entsha noma ehlukile ngokuzalwa komuntu bese kuthiwa lizothi igama uzelwe embethe lisuke lingekho kodwa lento ukuthi ingubo yami yantshontsho nesi namhlanje uyaligeza igama labo uthi ayikho le amanga lihlaza cwe ziphelile imali umuntu ethi uzelwe embethe bese kuthiwa uzothola inhlanhla wonke lowo umuntu ongayiboni kahle futhi impilo yakhe kodwa leyo nto usegcine seyenza isihlabelelo ukuthi kuthiwa ngazalwa ngibethe kwaze kwabonakala ukuthi kusho ukuthi kusuke etshelwa umuntu osenqanyingelwe amazwi noma umbono noma usho ukuthi mangihlolela umuntu bese nje ethi manje ngiqala athi hayi wena wazalwa ngibethe hayi unqanyingelwa ulayini kusho ukuthi uyamsinda uyamsinda ngoba naye uma ungambuza ukuthi uyazi ukuthi ingubo leyo injani wake wayibona yini uzokutshela ukuthi akakaza ayibona ikhona leyo kugaxa yokuthi kusho ukuthi kusuke sekuphakeme ingubo kusho ukuthi ingane isuke isinyakaze kakhulu ngaphakathi kunina wayo igcine isize isitsheka lengubo noma isime ngathi uyigcayile bese kuthiwe uzele waza enye iyogcina isibuya engathi ifuna ukuza nangasekhanda bese kuthiwe uzelwe embozile kanti ingubo nje ayikho ingubo uNkulunkulu ayi-edayo noma ayinezelelelayo ekuzalweni komuntu ezoqhamuka ezoba yintsha kimi ibe khona kuwe ingabikho komunye ibe khona komunye ayikaze uthwena ukhona kuona wonke umuntu kodwa akusiwona ukuthi uzalwe umbethe ngoba uzoba nenhlanhla asikhumbuze abantu bakaJehova esikoleni uma sifunda kwakukhona lento kwakuthiwa i-health education eseyabizwa ngelinye igama kuthiwa wo-science ke namhlanje esinye nesinye isilwane kwakufundiswe ukuthi sizalwa siphakathi kwento ekhaviwe ayikho ingane engaguquza nje esiswini ngaphakathi kwayo idanse nje isuke imbozekile ngaleyo ndlela kodwa uNkulunkulu akayi-edi enye ingubo upart 2 noma ugame 2 ukuze kuthiwe izelwe imbethe ukuze kuthiwe khona inhlanhla ethile engasibe khona akekho umuntu owazalwa embethe ukuyisholo kwabantu inhlanhla iyinhlanhla nje ngokuzimela kwayo nithatha play nina njengenyanga nithi into yenhlanhla inhlanhla esuke sihlangabeza uNkulunkulu noma inhlanhla evela ngaluphi uhlobo ihlangatshezwa ndlelani kuNkulunkulu inhlanhla ileyo yokuthandaza le oba mapholoba ayibuzelayo manje ukuthi siyithathaphi thina nje ngenyanga inyanga nje ethi yona inento yenhlanhla ikhuluma ngomuthi
Hayi lapho ke suke sesikhuluma ngomuthi ke impela ke lapho nayo ke indaba eyomuthi babamapholo bangawuthanda umbuzo wakhe muhle inhlanhla fanele sihlukanise ukuthi yini inhlanhla yini umuntu okay iya kanjani inhlanhla emntwini yini inhlanhla kuqala babamapholo bangawuthanda umbuzo wakhe ukuthi ivelaphi leyo nhlanhla yes okay inhlanhla babamapholo ihlukene kaningi khona inhlanhla yokuthi athi umunye umuntu uzokwenza amagobongo uzothola inhlanhla okay ekutshela ngezinto ezingekho inhlanhla iyinhlanhla ngokuthi uma engabe bekade inyathelekile noma ivalekile noma inobumnyama iqaqwe noma ivulelwe noma ivuleleke mawuthi ukutshela ngezinto ezingekho ubalula amagobongo uqonda ukuthini ngamagobongo igobongo lichaza enye into uma singakhuluma ngalo ngelilanga ungabona ukuthi yini igobongo lenzela umuntu onjani lisuke lifunakala yini ngoba umunye ulenza ukuze kufike ku9 omunye ku7 eloku eliphinda kuthiwa uzothola umendo uma kuumuntu wesimame kuthiwa uzothola umsebenzi omuhle emahhovisi ayithi shule yanto kufanele sazi ukuthi yini igobongo lenzelwani lenziwa ngoba kwenze njani kusho bani Mbukelo siyaviva TV lapho ngasekhaya siyathokoza kakhulu ukuthi usahleli nathi nangalesi sikhathi uNkulunkulu akabe emkhulu ekuthenini konke sikukhuluma la ukucwaninga ngeyakhe indlela kwazise nanoma ngabe umuphi umbono ukhulunywa njengamanje uphuma kwaNtshingila unjengobunjalo ngenkolelo nenqubo yeziko lakhe kodwa indaba isekuthenini subscribe njengamanje ukuze nawe uzibeke ethubeni lokuba ngabanye abantu abayobongwa makufundwa amagama abangcwele dokotela sibuye kancane uthi umuntu akekho wazalwa wembethe ngoba kuthiwa wembethe inhlanhla into isithi ke akekho nje umuntu wala ekhaya kaNgcobo osekwabonwa uwe yebo ukuthi akambathanga noma umbethe ngoba ubanga segumbini noma wami yebo kwamhlongo awukazi ube khona awubanga segumbini nakhona yebo kwaDlamini kwamsuthu kwalukhele awukazi ukuthola ithuba lokubona inkomo yamama oyedwa labantu engibabalayo ukuze ukwazi ukubona ukuthi ihluke ngani lengubo kuze kuthiwa umbethe lo uyithatha lento yokuthi ayikho into yongibatha futhi lokhu okwangimbetho lo akuyiqhakambisa inhlanhla lokho bamapholo kufuna sikuhlalele phansi uma kwenzeka sihlalele phansi esigodlweni ukuze sizoyibona ukuthi isima kanjani ngoba abantu abatsheliwe noma abahloleliwe ngokuzalwa bembethe namanje sebaqale baguga impilo yabo isemile namanje bakhona batshenwe izinto zabo zaphumelela uthi kwenziwa ngani lokho kade ngaqondene nayo ingubo wonke umuntu uzalwa enayo inhlanhla yakhe omunye iyashesha ukunqamuka isheshe ivaleke omunye iqhubeka njalo hayi ngoba kuyingubo hayi ngoba kukhona okunye ukuthini uthini ngomuntu kuthiwa wazalwa embethe ngenhlanhla wazalelwa ekhaya njalo mayizoya ukuyofuna itoho noma efuna ukukhushela esikhundleni uyencusule lapha bese eshisa nempepho bese khuluma kodwa mayingancusulanga umani wakhuluma nempepho kufike kubhede kodwa mayincusulile kufike kukhanya yebo isho ukuthini leyo nto kuwena usuke eshisa ingubo okusamhlwehlwane umhlehlo phela usuke ethatha umhlehlo ngoba kusuke kubizwe ithonga lonke uthi lezomzwela kakhulukazi la kubo kamama ngihlosa ukuthi mina kunomuntu osekhaya yebo othi mayithathe ingubo yakhe yebo encosulile wayiqhathanisa nempepho wasekhuluma emsamo izinto zifike iqonde nomlungu unyusa umholo yebo kodwa mayengakwenzanga lokho ethi uyofuna umholo umlungu umtshela ukuthi unesidina kabi bayiphika kanjani ke ukuthi ikhona indaba yengubo ukuthi idala inhlanhla mawuzalwe wembethe ngokwenhlanhla bamapholo umhlwehlwe angithi bamapholo umkhuluma ngomhlwehlwe yebo lo owembuzi yebo uma umuntu kuthiwa ushiselwe impepho noma uzohlatshelwa imbuzi kukhulunywa kubizwe amathonga ngobuningi akubizwe ithonga elilodwa lisuke lizomzwela limhawukele limdabukele ithonga elafika ngalesikhathi kwakwenziwa lembuzi kodwa hayi ngoba
kukwembatha kwakhe nani. Yeah. Siqinisekisa kanjani ukuthi akukona ukwembatha kwakhe ukwembatha kwakhe? Hlukanisele lapha. Ngoba bamapholoba ukwembatha isuke ingekho enye ingubo phezulu kwalena enye ejwayelekile. Lejwayelekile isuke ingekho edekile. Angagula lowo muntu owesimame kuthiwa uthwele ingubo ezimbili ezihamba iyodwa. Kodwa ukukhona ukwembatha lokho esingakaze sikutshele abantu noma esingakaze sikugcwalise ezweni ukuthi uma kulimale elinye ihlwili noma omunye umzimba kade uzokwakheka ikona kwembatha lokho esikhuluma ngakho. Hayi ngoba lona ezelwe embethe omunye umuntu uba yimpilo yabantu ababili yebo ngoba omunye walimala ingakho bengithi omunye umuntu owumama uyakwazi ukuwasha azafike enyangeni azobeletha ngayo aze athi ngelinye ilanga mina le ngane yami ngayiwashela noma ngayigezela kwaze wafika enyangeni ka8 noma ka9. Kwasho ukuthi phela kwangabonakali nakodokotela ukuthi kunengane yalimala lesikhathi lamahlwili ebumbeka noma ehlala. Udokotela uthini? So leyo nto yakheka ibe yithunze ngathi kwafanele ngabe khona enye ingane la kodwa ikona kwembatho noma ukwembathwa kwalowo ozobe ezozalwa. Dr.Ntshingila uthini ngabantu asebahlolelwa left and right kulokhu kuphuma ukuthi bambethe beshiya igidi zeimali kuthiwa bambulwa ngokwenkolo eZayoni bambulwa ngokwedlozi kuyinyanga nezangoma. Ungamluleka uthini ebese yitshela ukuthi njengoba ngisanda kuyombula nje izinto zami seyizokhanya mhlawumbe kumqinisa idolo ngoba kuzwakala uthi imfece le ndaba yani yokwembatha. Bamapholo bakuhle indlela engikuzusho ngayo inhle kakhulu. Ukwembatha komuntu uma kuthiwa nanga umuntu wembethe ingena kanjani inyanga la ekwembatheni kwami ngizelwe ngidalwe uNkulunkulu. Imuphi umuthi wokuthi mina ngizelwe ngembethe ngoba ngidalwe uNkulunkulu ngembethe uma ukuthi khona ukwembatha. Imbuzi ilungile ngiyayibona kodwa ngangambethe umhlwehlwe owembuzi siyoxoxa ngayo uma sithole ithuba ngelinye ilanga. Hayi no asishiye kanje kodwa kulungile uzwile lapho umbukele ngasekhaya kuthiwa leyo ngimbatha nje ungahamba ukhohliswa abantu bethi wambatha ayikho kusho udokotela uNtshingila. Masiqhubekela phambili kafishane dokotela ngiyafisa ukuthola ukuthi ke eminye imisebenzi othi le ayidabuli kwaNtshingila uyijuqa phansi. Ngiyazi ukuthi abanye bake bethi umsamo bayawulungisa ini kanjalo kanjalo. Ukuhlephelela nje ukuthi u1 no2 uyawenza mhlambe nama prize athini. Kusho ukuthi iwona bamapholoba umsamo nomuntu ogula ngekhanda. Hey ushaya into enzima kakhulu kodwa ugula ngekhanda ngikalela noma ngicuphela noma ngikubekela isikhathi ihora. Hayi ukuthi umuntu ozaboshwe ngamaketanga ngibambeni miyekeni ngicupha nje iwash. Uma engihlulile ngaleso sikhathi ngizombona kusasa ngawo futhi 30 minutes noma 1 hour. Mana dokotela uthi wena umuntu ogula ngekhanda umuntu ophanjanelwe ingqondo. Yebo. Uma bemletha sekwaphela izinsuku ezu10 ekhula ngekhanda noma sekwaphela iminyaka emibili noma sekwaphela izinsuku ezimbili uthi uyamelapha ukuqala lokho. Okwesibili uthi ukwemlapha kwakho usebenzisa 30 minutes imizuzu engamashumi amathathu noma imizuzu engamashumi ayisithupha ukumlapha. Mayekuhlulile leso sikhathi uyucele kulabo abamlethile ukuthi asibonane kusasa. Awukufisa ukuhlala isikhathi eside kuyena ngoba uyayithemba into yakho ukuthi iyashesha. Ngoba izophuma kabuhlungu uma elapheka izomgqilaza. Ingakho ngithi asimiyekeni aphumule. Ngoba kusuke kugula umuntu ophilayo nomphefumulo negazi. Akuthiwa mbambani ngamaketange mfakele emanzini menzele uchaza. Bengayenza abantu belethe abantu ababathandayo. Lo wagula ngingakazalwa. Imvamisa. Hey Jordan ngingakazalwa kodwa sibuka isikhathi iwasho ngoba kuhle ukuthi siwenze umsebenzi ubonakala
waziwe lowo msebenzi kuba kuhle kanjalo. Sithini isiluleko sakho somuntu ofika kuwena unesilonda esesaqeda wonke umlenze Isitshophi bese expect ukuthi in 1 week fanele bese sindile ngoba ukukhokhela kodwa uspende 5 years ekulesi simo la kulesi silonda lowo muntu udinga ngingakamlaphi ake sixoxe naye ngimtshela ukuthi uzolapheka kanjani into yokuqala zongibuza ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani kodwa yena ugule 10 years kodwa sona ngoba isilonda siyogcina sithungekile noma siyogcina sivalekile yashaya kuya nokuthi igazi lakhe khona umuntu onegazi othi umkhothisa umuthi obabayo akasawuza ukuthi uyababa khona igazi lakhe lisuke lifile into emnandi akayizwa yemba akayizwa khona umuntu othi umkhothisa umuthi avelathi agxuma athi waze wababa igazi lakhe lisuke li right uzoshesha ukulapheka kodwa lo uma umkhothisa kuzokuthatha isikhathi asenenkinga athi ayikade ngayiqala imithi uthi uyababa kawuzwa kuzokuthatha isikhathi dokotela asikhumbuza abantu ukuthi usebenzela kuyiphi indawo bese ke beyakulandela ngokuthi befike esigodlweni bezosizakala kodwa manje sibakhumbuze ngiyacela ukuthi uthi uqhubeka mhlawumbe uyibale sibenhlanje izinto zenzayo lapha ekhaya ngikuzwile ukuthi uthe umsamo uyawenza date indidlo zoyilungisa kanti futhi umuntu ophanjelelwe inqondo naye futhi uyakwazi ukumlalela okunye dokotela okunye ilokho okuthiwa inhlanhla okay inhlanhla uqobolwayo hayi ngoba kuyisigubhu kuphela yigubhu nenhlanhla ebekwa emzimbeni khona inhlanhla esuke isihlule omalume ngenza ukuthi ingakuvimbela empilweni silungise nale kuthiwa kade ngangihlaba izimbuzi sengibuya ngisho nakomalume kuthiwa ngazalelwe ekhaya fela malume angenzele kodwa akulungi lutho mina ngisuke ngenza inhlanhla ezohlala kuwe emzimbeni isize wena ngoba ufisa ukuphila wena uqhubeke nezinto akushiyo ukuthi ungaphindi uye komalume uthi omalume abayokusiza athina amanani dokotela ngale oyigaxa emzimbeni womuntu isuke ishibhile incane kakhulu iu6000 kuphela uthi ngo6000 ungamenza umuntu akwazi ukuphila yebo okay bese ke izigubhu zika dokotela ziqala kubani zenzana ake siqale nje siqhithe ukusibuka kancane isigubhu sakho senzana senzana isigubhu sika dokotela ziyahlukana okay zihlukana cishe imkhakha engaba miningana kodwa ake sithathe ezimbili ngoba esinye lesi siyakwazi ukubiya noma ukubiyela umuzi noma ukubethela umuzi noma ukugada umuzi noma siyisikhonkwana kodwa siyisigubhu yeah okay siyavikela ezitheni nasebathakathini nakuso sonke isimo ngoba emhlabeni ziningi izimpi miningi imoya impi yasemhlabeni iqhamuka ngayo yonke indlela isona ke esiba umanqobake okay bese lesi esenhlanhla isigubhu kulapho ke la kufanele sikhulume khona kakhulu ukuthi uma sikhuluma ngesigubhu senhlanhla uyayithola yini lowo muntu inhlanhla iba khona yini inhlanhla okay yini eyenza ukuthi lesigubhu simenzele inhlanhla iyenzeka kanjani bese ke isona ke leso ke esesibili ngoba sithetha nje zibembili ukuthi uyithola nini inhlanhla fanele sikubheke lokho kube khona izigubhu ezokukhuphula umsebenzi hayi ke ezenhlanhla ezokukhuphula umsebenzi noma ezoqhubekisela lowo msebenzi phambili sishiye lezi ezenhlanhla zibe zodwa eceleni zihluka kanjani dokotela lezi zigubhu khona ezenhlanhla khona iqhubekisela ezokukhuphula okusho ukuthi lesi senhlanhla singathatha isho umuntu ongenashishini ongenabusiness ongenalutho ngoba akanalutho akulungi lutho usekwenzile konke usethandazile usethi sengicela noma yini ezophilisa mina nabantu abami kusho ukuthi ayikho kuye inhlanhla akakaze ayibone uyazwela into angayazi nje leyo okay doctor bese siza kulesi
esiqhubeza ibhizinisi silifukule liye phezulu sewolunye kuhlobo ke ake sithi umuntu uku number 5 siyabekisa noma siyalinganisa ngokomnotho noma ngokwezinga noma ngokwesimo kuso simthatha mhlawumbe afike ku 100 simsusa ku 5 ngiyalinganisa itebhisi okay indaba enjalo athina ama price dodo ngoba kukhona lento esisebenzayo noma engiyisebenzayo mina ukuthwala leya ngqondo endala ukuthi ngangena edlozini kudala ngo91 ngangena ngaba umthandazi ngasuka ngathwasa kusho ukuthi ngisangoma ngumprofeti nginyanga ngiarchbishop ngikho konke hayi ugaxele ucarry too much la kusele isigaba sokugcina ukuthi ngiyokhipha iCD le gospel ngoba ngibuye ngicula igospel ingoma ngiqale phansi ngibhale right asedlule lapho njengoba kunjalo ngibanjwa ukhololo okay igubhu zami angibuyele embuzweni kaba mapholoba ziyaqala ku 10000 okay zithi 15 zithi 25 uma zithi 35 kunoshintsho okay uma siya 35 siya 45 kodwa uma sifika ku 35 igubhu esiya 35 ukuya phezulu zikhokheleka ngenye indlela ethi yokuhlukahluka icontract dodo cha zikhokhelwa azikhokhelwa ke sithi ngithi umuntu ngiyabekisa umuntu ufuna isigubhu sa 40000 wenza njani akasikhokhelwa emfuleni no ayike emfuleni ifika kwaNtshingila okay emophela ngiyiphethe ngezandla imali yebo imali iphethwe ngesandla ayiye ebank ayisendwa ayiposwa ayithunyelelwa ayingena eposini ayikho nje indlela yokuyiphonsa okay kwaNtshingila ngiyibeka phambi kwakho noma khona la ngiyithela khona kwaNtshingila uyibeka phambi kwami ngoba awekho amakhona anendawo esithele noma la kuthiwa angenwa ngakhona sicapneleke dodela ikhokhelwa kanjani nazi iqala ku 35 uthi kunendlela thizini ukusuka ku 35 ukuya phezulu kusho lapho sikhuluma ngo 40 45 50 azikhokhelwa cash okay akuvumelekile kodwa akuvumelekile ukuthi isigubhu sikhokhelwa mancozincozo kodwa ngokuthi ngathwala ingqondo yasemandulo eka 91 kuze kube manje kusho ukuthi ngigugela kulomsebenzi yes kwakukhona lento yokuthi siza umuntu akhiphe isihlanu sasicobezela ebuye sabona abuye ezokhokha kwaphela ke lokho ke ngoba semhlabeni ke singabantu abantu bangaba neqiniso kodwa uma sifika leso sigaba ngiyakwazi ukwenza mina lokho ukuthi umuntu uma efuna isigubhu esika 50000 angasikhokhela ucash efika 25 afika athi 35 noma athi u30 okay ngifuna ukumnikeza ubufakazi noma yena abuye ezosho ukuthi esezokubonga ngemali siqala ukukhiqizwa ngoba omunye u50000 uzowutsheleka asikhokhela ucash lesigubhu kodwa futhi manje akanayo imali ukubuyisela le mali emuva kodwa ubeyitshelekile kwayona leyo mali afanele sibheke ukuthi uma ngimenzela mina umuntu into iyenzeka yini noma abantu kumanika igubhu kuphela ngoba akufanele uma umuntu ngimnikeza isigubhu ebesethi bamapholoba uNdondo Fly eHammersdale wanginika isigubhu kufike nomunye athi uNdondo Fly wanginika isigubhu igubhu zakhe ayisebenzi kodwa sasemkhokhela ucash akufanele umuntu ayokhala kwenye inyanga athi uyayazi lenyanga ukuthiwa uNdondo Fly emophela athi umuntu yebo athi nomunye uyayazi leyo nyanga edumile athi nomunye yebo athi umunye uyayazi wonke lowo muntu okawaya kuNdondo Fly akayitholi leyo nto ayifunayo kodwa uthenjisiwe asibheke ukuthi umuntu leyo nto uyayithola yini umuntu umsiza sizakale yini sibheke ukuthi yini inhlanhla yini umuntu
Dokotela sasiphetha uyayicontrol igroup zakho nezigroup oyinikeza abantu. Uyakwazi ukuthi umuntu mase kubhampela bese uthi vala umpompi. Ngoba sisuke siphahleliwe. Kusho ukuthi amandla aso asuke la ekhaya. Ngoba siphume ngendlela yomsamo. Okay. Yebo. Kulungile dokotela siphi inombolo zakho abantu sebejaha ukuzobheka ukuthi kuze kuthiwa bambethe nje yini ngoba lento yombatha uthe wena dololo ayikho kanti khona lemisebenzi emihlo yenzayo uthi uyakwazi ukufaka abantu abadala ekhaya uyakwazi ukulungisa umsamo uthi uyakwazi ukuthi ukunikeza umuntu isigubhu nabo futhi abantu abadala angibenzi ngegazi lezimbuzi. Okay. Ngilungisa nje abantu abadala bazozikhulumela bone emndenini wala ekhaya mhlambe ngakapheli insuku ezo7 uma beveza isithebe seyinkukhu noma seyimbuzi fanele umndeni uyihlabele wona leso sithebe uphakele umndeni wakubo kungasho mina ngiyinyanga egcikeni lokho amapholo ukuthi wozani nembuzi ukubageza wozani nembuzi ukubafaka wozani nembuzi esithebe cha siphi number dokotela inombolo yami kuzoba eyodwa yakwa MTN 083 92 50 68 siphinde dokotela 083 92 50 68. Sibonge ukuba kanye nawe kusiyaviva TV1 mbuke lapho ngasekhaya uma udokotela kukhona okuthile ofisa ukumbuza kona noma uthi asimbuyise bhala la ku comment section. God bless you uNkulunkulu anibusise. Sibonga dokotela. Sibonga. Thank you. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196